Kwethu bekundiza amabhanoyi eBloemfontein, abantu bethi uma ngabe kuwukuthi ngokufika kuleli Mzansi Afrika unawo amaphepha, bethi-ke thola indlela ebheke ekhaya. Kungaze kushaye 30 June, abantu-ke baseBloemfontein koMangaung, koBotshabelo sebeyingenela bona ey'tolo-ke zabokufika. Benza-ke lento ebizwa ngokuthi i-looting. Umuntu-ke etapa-ke noma yini akayithandayo, wena snacks, wena bhodisi, noma ngabe yini abayithandayo, bese-ke kugcwele-ke namabhanoyi ezoqapha isimo. Kanti-ke lo mkhuba wokutapa uqala khona-ke eBloemfontein nje, selokhu-ke iqalile imatshi ayikho neyodwa i-province noma-ke indawo la okuke kwatashwa khona. Kuqala-ke nje khona eBloemfontein. Bathi-ke eBloemfontein cha, asisezukulinda 30, hambani khona manje. Kwethu ngicela ukuthi siwabuke lamavidiyo alezi gameko. Kanti-ke amaphoyisa abeke sethatha abantu abangaphezu kuka-140 izolo kuphela ngoMsombuluko mhlaka 25 May 2026 ebabopha-ke ngamacala okulutha. Ngicela ubuke lamavidiyo. Batho bomme Shoprite Mangaung. Sini suitcase ini di Pikara. Mama, sana saya di video ini. Mata mau cuci kene sama frente. Baran ita, Jason. Baran kamu kau. Batin, Jason. Batho nke coke ke fridge ya coke ya ba se my friend. Ke ka le poster. Bathethile bawuthetha nethi mina ndingomuntu umuntu uyawunyapha kum. Andingomuntu. Sheba their side.